Sanibonani guys, igama unqabile ngiphathela amazwibela eNimba ngomhla ka-22 December. Guys, namanje-ke uLazarus bekade embuzisisa kahle uZoleka ukuthi uqinisile yini ukuthi bafuna inhliziyo eyikhonyuvu ukuze phela basindise impilo kaQhawe. Hhayi, ugirl umane nje wangananaza wathi uma kuzomele kusinde indodakazi yakhe leyo nhliziyo leyo isingamane ithathwe. Uyasho ukuthi hheyi kumele abe nesiqiniseko salento ngoba phela lento meka wangena kuyona akusaphumeki, nokuthi unembeza usala nawe ngoba kusuke kuyinhliziyo mhlampe yomuntu ethathwe kuyena kabuhlungu, nokuthi kwesinye isikhathi kusuke kuyinhliziyo ngisho yengane encane ekade isinamaphupho ebengakwazi nayo ukuthi iwafeze ngempilo yayo. Still uZoleka guys unembeza wangaba nawo wathi uma kuzosinda uQhawe ngithi we are going ahead with this. Mntanami loya angeke ngikwazi mina ukuthi ngispende the next Christmas ngaphandle kwakhe, so vele ngiyazi ukuthi isikhathi sakhe sifushane, so ngiyayidinga le nhliziyo kumnyama kobomvu. Yo guys, Lazarus mesikhumbula kahle unesenta yabantwana iy'ntandane la abantwana bonke babiza ngokuthi abantwana bakhe. So ike yamthinta enhliziyweni lento yokuthi kuzomane kube khona nje umntwana obulawayo bese kuthathwa inhliziyo yakhe ngenxa yokuthi kumele kusindiswe uQhawe. Usho kahle ukuthi yabona bonke abantwana la emhlabeni mina bangabantwana bami, noma thiwa begazi noma thiwa kubona begazi. Manje lento yakho kumele uyicabangisise kahle, okungenani asimane senze obunye ubukhonyovu obungcono, mhlampe sicele odokotela bathi kumbeka phezulu elistini-ke yabantu abazonikezwa inhliziyo kunokuthi kube khona umuntu obulawayo ngenxa kaQhawe. Wathi lalela, leyo izodonsisa kude, mina ngifuna inhliziyo and ngifuna manje. Hayibo guys, uZoleka ayi akupheli-ke lapho. Abantu-ke maka-Bikicha bafikile njengoba nje sekuzoba i-festive season, bezovakasha nje bevakashele uZoleka. UZoleka-ke guys une-stress, uyakugoyisha ugirl ngenxa yale nhliziyo le kumele ayithole maduzane. Lapho-ke uQhawe guys sikhuluma okuhlukile, yena ugirl uziphilela impilo yakhe and uhappy futhi usamukele nje ukuthi inhliziyo yakhe ayilunganga futhi usejatshuliswa ukuthi naleso sikhashana nje esincane anaso nomndeni wakhe. Uke wakhuluma-ke nesoka lakhe elisha u-Onga, kubonakala nje ukuthi ugirl u-right nje u-happy. Sekusuka lapho-ke wacela kumndeni wakhe wonke ukuthi uhlangane ndawonye ngoba phela kunomhlangano ophuthumayo-ke akuzomele bawubambe. Kubizwe ngisho naye-ke uyise uHlathi kanye-ke noThumeka i-stepmother sakhe esiwu-anti wakhe as well. Theme efika laphaya bonke abantu-ke bakaMabandla, hhayi impela bese kugcwele umndeni wonke ufuna ukwazi phela ukuthi kwenzakalani. Uzamile-ke ukuthi athole iqiniso kuqala uZoleka njengonina phela kaQhawe, kodwa uQhawe wamtshela ukuthi ayi cha, nawe uzoyizwa lento engizoyisho kanye nawo wonke umuntu laphaya emithingini. Hhayi bafikile-ke bonke bahlala phansi balola amadlebe befuna ukuzwa phela ukuthi ingane yini le efuna ukuyisho enkulu kangaka. Hhayi babambe ngenzansi kumase esho uQhawe ukuthi izathu sokuthi ababize laphaya ukuthi akayifuni inhlobo ukuyenza isejari. Uthe inhliziyo yakhe i-right inje, akafune kwenza operation yena. Ha, uZoleka umane wasukuma uma ngey'nyawo wathi ngoba kutheni na Qhawe, yeyi uzungalinga ungidike wena, uyayidinga le sejari uyayidinga. Wathi mama aninakukwazi mina ukuphila ndazi ukuba kunenhliziyo yomuntu elangaphakathi kum. Wathi hhayi uthetha ngantoni, yonke into yenziwa ngalolo hlobo. Wathi lalela mama, ndiyazi ukuba abantu abathola le nhliziyo ba less than 20%, okusho khona ukuthi nami maningi amathuba ukuthi ngingayitholi le nhliziyo. Manje-ke kungcono khona ndamukele mina, ndamukele uba nginexesha elincinci engizolispenda nani. Musani kuloko nithi andithole le operation, andithole le nhliziyo ngoba vele akulula uba ndiyithole. Ayibo, lapho uZoleka utshelwa nje wonke la mazwi yena useyazi ukuthi uneplan ayiphekayo, and plan vele-ke asazi kahle ukuthi uQhawe akahambisani nayo. Imagine-ke mekuthi ngampela-ke uZoleka uyaphumelela ekutheni ayithole le nhliziyo e-illegal for uQhawe, ebese uQhawe yathola ukuthi inhliziyo le eshaya phakathi esifubeni sakhe intshontshiwe.
mhlampe ithole vele i-operation isiyenziwe. Guys, akuzuba mnandi still lo mntwana kahle kahle angeke asaguliswa-ke manje ukuthi uphethwe inhliziyo, uzobe seguliswa i-stress sokuthi inhliziyo ishaya esifubeni sakhe intshontshiwe from somebody and it was not taken ngendlela enesivumelwano phakathi, it was stolen. Yo guys, ingane yabantu mhlawumbe izomane izibulale straight, ibona kahle ukuthi cha, what's the point of living vele when someone who was capable of making a difference la emhlabeni, her or his life was like snatched ngenxa yokuthi bafuna ukuphilisa yena uqhawe. Hey guys, kuba umzali kunzima ngoba naye uZoleka phela akakwenzi lokho ngoba ethanda, ukwenza ngoba nakho efuna nje ukusindisa impilo yomntwana wakhe. Gosh, hey guys, ezinye iy'nqumo ziyasinda zizomqansa. Aphela lapho-ke amazibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe, ni-like, ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqabile ngiphathela amazibela inimba ngomhla ka 22 December guys.